Ngiyabingelela emakhaya ngamakhaya lapha ekufinyelela khona lo msakazo Isakha Isizwe FM. Ngiyikhethe inkosi enkulu yasebuhleni bokuphakama. Nginibingelela ngesibingelele sithi imini yeSabatha ayibe inhle kwabangcwele. Ngicela ukuba ngifunde incwadi yesihlabelelo noma amahubo 44 ivesi lakhona elokuqala. Thixo sizwile ngezindlebe zethu obaba bethu basitshenile ngokwenza owakwenzayo emhleni yabo yasendulo. Amen. Inkosi besukufunda kwezilayo. Cela ukuthandaza. Nkosi enkulu yamazulu wonke, Thixo omkhulu wasebuhleni bokuphakama, siyabonga nokubonga Nkosi umsa wakho nothando lwakho. Sigcinile Nkosi kwashaya lesikhathi umphefumulo uhlangene nenyama. Sicela ke Nkosi ukuba usiphe izindlebe zokuzwa izwi lakho, ukuba Nkosi libe ukuphila lapha khona abengaphilile khona abantu bakho. Uthi Nkosi lapha bedinge khona ngokulalela Nkosi lenkonzo, ebese Nkosi ubaphe lokho abakudingilekho. Yazi Nkosi ngabanye Nkosi abalalela umsakazo ngalesi sikhathi kwaba kufisayo enhlizweni zabo. Sicela ke Nkosi ukuba ubenzele khona. Busisa ke Nkosi konke okuzawukhulunywa manje, ukwenze Nkosi kube yisinkwa esihlephulile nasona esiwukuphila kwezwi lakho. Shilo Nkosi ezwini lakho athi sikushunyayezwa ekuphakameni kubasindisile abaningi. Konke sicela ngegama likaShembe manje naphakade. Amen. Sikhonze izinhle zenkosi. Angizogxila encwadini engiyifundilekho, kodwa ngiyifundela ukuba ngikhumbuze ukuthi lokhu ukukhuluma siyaye sikukhulume lapha, okunye kwakho kuwukukhuluma esixoxeliwe khona ngabazali bethu abasikhulisile ekukholweni, besixoxela indaba kaNkulunkulu, besixoxela indaba kaShembe. Indaba ke engithanda ukuba ngiyikhulume ukuthi uShembe mayefika lapha, ngaphambi kokuba afike kunabantu akhuluma kubona mhlasimbe nangokomoya. Labo bantu base bekhuluma ngokufika kwakhe engakafiki kodwa lapha kulelizwe ngokwenyama. Mhlasimbe ngingabala uNkabinde, ekuthiwa wayengumshumayeli webandla lamaluthela eNquthu. Owakhuluma wathi kukhona umuntu omkhulu ozayo ovela ezulwini. Uthi ngaphandle enyameni uyafana nabantu, uthi kodwa ngaphakathi lo muntu nguNkulunkulu. Nebala ke wafika uShembe owayelindwe izizwe zakithi. Ithi ingoma yakhe izizwe zomhlaba bezilindele inkosi. Uthi manje sezizwile isekuphakameni. Uma ke efika uShembe, ivangeli afike walishumayela kusuka ezinsukwini zokufika kwakhe kwaze kwaba isikhathi lapha khona eshintsha umzimba noma eshintsha ibhantshi noma esingathi ehamba emhlabeni ngokwasenyameni, kodwa umoya wakhe usele uqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu, umbatha inyama entsha. Ngoba ushilo wathi kwaphakade wabezelwe, uthi nanini ngiyoba khona. Manje ke wathi mayefika, intshumayelo yakhe enkulu kwakukushumayela ngomthetho kaNkulunkulu nangothando lukaNkulunkulu athanda ngalabantu, ukuthi lezi zinto zombili kayihlukani. Ngoba uze ashwe ukuthi nalapha siya khona, uthi singenwa ngokuthandwa uyena, abesesho ukuthi lokho esikucelayo kuyena uthi uNkulunkulu akayokuyamukela uma singamdumisi ngemithetho yakhe. Manje ke lezi zinto ezimbili, okuwumthetho kaNkulunkulu nothando lukaNkulunkulu, zibalulekile kuba zingahlukani nomuntu olikholwa, ngoba kuyenzeka mayisuke ehlulekile ngokugcina umthetho ebese uthando lukaNkulunkulu lumembatha. Kuyenzeka mangabe uthando lukaNkulunkulu belingamembethe, ngoba bakhona abantu abanjalo. Ike yasho incwadi lapha yathi njengokulotshiweyo ukuthi ngamthanda uJakobe ngamzonda uEsawu.
Kukhona abantu ekuyaye kutholakala ukuthi uthando lukaNkulunkulu alibangamile, kodwa ngesikhathi beyikhandla begcina umthetho kaNkulunkulu, behamba indlela kaNkulunkulu, beyikhandla ngakho konke, noma uNkulunkulu bengabathandanga, ugcine sebathanda ngoba ebabona ukuthi bamkhathalele kangakanani. Ngakho-ke lezi zinto ezimbili okuwumthetho kaNkulunkulu nothando lukaNkulunkulu azihlukani. Manje-ke ma uShembe efika-ke kuleli zwe, abanye bambona, abanye abaze bambona, abanye batshenwa nangomuzi oyofika uvele ezulwini. Ngempela-ke uShembe wafika wawakha lo muzi wasePhakameni. uShembe-ke ngempela kafani nabantu ncamashi, ngoba indaba yakhe ijulile. Ngithanda ukuba ngikhulume nje ngendaba kaAbednico Ngcobo, owantshontsha umoba ngelinye ilanga wabe sebanesazela. Mhlasimbe ngizaqhubeka nendaba yakhe, kodwa okubalulekile ukuthi asimthande uShembe. Noma ngabe singamakholwa, singamanazaretha, noma ngabe kunjani, kodwa simthande ngoba ukufika kwakhe kwabezele thina. Nibomthanda uShembe nani nini ningekho kule nkonzo, kodwa mthandeni uShembe ngoba uNkulunkulu mhla embizela kuleli zwe kwakungumusa ethanda thina. Ngakho-ke yilokho esifanele ukuba simthandele khona. Engomeni yakhe ithi namhla mina ngithelile ngalishiya izwe lakithi, uthi ngingeze ngabuyela emumva ngoba sekuseduze kuPhakameni. Manje uNkulunkulu wamsusa uShembe ezweni lakube entabazwe, emsusela thina, wamshiyisa izingane zakhe namakhosikazi akhe nabantwana bakhe, nakho konke ayekuthanda emhlabeni wamshiyisa kona, wasuka weza lapha kuleli zwe ezela thina. Ilento-ke uNkulunkulu ayenzayo ma ethuma umuntu ukuthi uyaye ayidisorganize impilo yalowo muntu ukuze a-organize yalabo bantu athunywa kubona. Ngakho-ke abantu abomthanda umuntu othunyiwe indaba kaNkulunkulu ngoba eyakhe impilo iphazamisekile kuze kukhululwe bona. NakuMose kwaba njalo, wayeyilusela izimvu enganakile engenandaba, ezenzela into ayeyithanda noma eyayiyiprofession kuye, kodwa uNkulunkulu wayesethi hayi-ke uyakushiya-ke lokho, manje usuzokwenza lokhu kukaNkulunkulu. Masibuka lapha u-Abraham washiya izwe lakubo esekhishwa izwi likaNkulunkulu, waphuma ethenjiswa ukuthi lapho eyakhona uyakuba isizwe esikhulu, abe uyise wazo zonke izizwe. Waphuma ngoba imthembile uNkulunkulu, nangempela lokho uNkulunkulu abekushiloyo kuye kwenzeka. Manje-ke ngikhuluma le ndaba yomfana kaNgcobo owantshontsha umoba wawudla, maqede wabe sebanesazela, kwaba ngathi wenze isono ezwa enhlizweni yakhe. Wayeseya kumfundisi womlungu owayekhona endaweni, wafike wathi, mfundisi, nginesono, ngintshontshile umoba. Wayesethi umlungu, uNkulunkulu uyathethelela, hamba uyothandaza ucele intethelelo uNkulunkulu. Wabuza umfana kaNgcobo ukuthi ngiyozwa ngani ma uNkulunkulu esengithethelele. Uthi-ke umlungu, cha mfana wami, kuyofika nje enhlizweni yakho, uyakutshelwa umuntu. Nangempela wahamba lo mfana wathandaza. Kuthe lokhu ethandaza, kwathi ebusukelele wabe sebona esibonakalisweni. Ma ebona, wabona, waphinde wezwa izwi lithi bheka elwandle. Waphenduka wabheka khona, lathi izwi bukisisa, nempela-ke wabukisisa. Lithi izwi, njengoba bewuthandaza uNkulunkulu ukuzwile, buka-ke. Wabe seyabuka ibuka ulwandle lapho ekhonjiswa khona. Kuthe kusuka kwase kuqhamuka isandla kancane kancane, kodwa ukudidayo lesi sandla kwakuyisandla somuntu omnyama. Wavuka-ke ekuseni lo mfana waya kumfundisi wathi, ngibe nesibonakaliso lapha ekulaleni kwami, uthi kuthiwe uNkulunkulu ungizwile futhi ngibonile isandla sakhe. Kusho lo mfana ngoba wakholelwa ekuthenini ma ebona lo mbono, ezwa lokhu kukhuluma okukhulunywayo, ma esefika kumlungu uthi hayi, ngisibonile impela isandla sakhe uNkulunkulu. Wajabula-ke umfundisi wathi besinjani leso sandla. Uthi-ke umfana bekungesomuntu omnyama,
waphatheka kabi lo mfundisi ongumlungu. Wathi, mntanami, uphuphile usathane, buyela uyothandaza. Nempela-ke wesuka umfana waphindela emumva wathandaza. Wathi mayethandaza nempela ekulaleni kwakhe saphinde savela lesisandla. Kodwa manje sesivela ngokusobala nje. La selithi izwi, nango-ke ukuzwile ukukhuleka kwakho uNkulunkulu. Wavuka futhi lo mfana wabuyela kumlungu. Wabe seqala manje umlungu wakhathazeka. Lo mlungu wadinwa ukuthi kuvela umuntu omnyama, kanti lo mlungu wabefuna ukuba kuvele umuntu omhlophe. Uthi lo mlungu, mfana wami, bewubona usathane. Athi lo mfana mayephendula umlungu, kodwa lithe izwi, sekusele kancane afike ngizombona ngamehlo lapha emhlabeni. Kwahamba lo mfana engasayi kumlungu manje, eyikholwa yonke lento abeyibone ekulaleni kwakhe, nalokho abetshenwa khona ukuthi lo muntu ukhona uzombona lapha emhlabeni. Wayekholwa ukuthi lokho kuzawukwenzeka. Uthi ngolunye usuku ehamba nabanye abantwana, kwase kwehla umuntu esitimeleni. Lo muntu wehla esitimeleni maqeda amehlo akhe ahlangane namehla lo mfana. Kwavuka into kuye ngaphakathi lo mfana yathi, buka lezi zandla. Nempela lo mfana wambuka lo muntu wabehla esitimeleni, wayeseqondisa amehlo akhe ezandleni zalo muntu. Uma ezibuka lezi zandla, umqondo wabuya kahle manje kuyena. Wazikhumbula lezi zandla, kanti lo muntu owabehla esitimeleni kwabe kunguShembe, ubabamkhulu uMprofethi uIsaiah Shembe. Lo mfana waze wambona ngamehlo lo muntu okwakulokhe kuvela isandla sakhe mayethandaza, kuvela isandla kwaze kwathiwa uzombona lo muntu ngamehlo. Lo mfana-ke waze wambona ngamehlo, ebona uShembe ubabamkhulu. Wasuka waze wayofika kuye. Wathi umfana mayekhuluma, hawu, nangu uNkulunkulu ekwathiwa angimlinde uyeza. Ngempela-ke uShembe wayenjalo, ngoba umbuka ngaphandle kwabe nje kuyinyama yomuntu efanayo nenyama yabantu bonke, kodwa ngaphakathi kwabe kuhlezi uNkulunkulu kuye. Namanje kunjalo, ubuka uShembe nangokodumo olukhulu olukhulunywayo ngaye, abanye baze balindele ukuba kuyoqhamuka indoda enkulu ethi mayiqhamuka kuzamazame umhlaba, kodwa kuqhamuka nje uswazi likamaphamba olwaphamba izazi, liqhamuke madoda, into enhle yasezulwini, ngoba ngaphakathi kuhlezi uNkulunkulu. uShembe-ke ngaphakathi babethe abaprofethi laba okungoNkabinde babekhuluma engakafiki. UnguNkulunkulu kodwa ufana nabantu ngokwenyama. Baningi-ke kakhulu abaprofethi balelizwe abakhuluma ngokuthi uyeza, ombenge yakhe isesandleni, besho bethi uyeza mlindeni. Bahlanganisa abantu bathi hlalani nisonke, bebasontisa ngaleyo ndlela ababebasontisa ngayo, bethi kodwa yena uyeza niyombona. Babehlala abantu kanjalo bemlindile lo muntu onguShembe ukuthi uyoze afike bambone. Manje-ke sikhuluma indaba enjalo, zikhonze ezinhle zenkosi, ukuthi lo Shembe sikhuluma ngaye wehla ezulwini. Isho njalo ingoma yamaweseli ekhona kuleli bandla ithi inkosi yehla ezulwini yaba ngumuntu ebantwini, ngoba yenzela thina bonindini. Ngakho-ke zikhonze ezinhle zenkosi, ilawo amazwi bengithanda ukuba ngiwakhulume namhlanje, engicela ukuba uNkulunkulu emuhle asenze ukuthi abe ukuphila kuthina.
Kuningi-ke besingakhuluma ngakho, kodwa ngenxa yesikhathi sicela ukuba sime la. Inkosi iyawubusisa abezwile. Amen.